Sanibonani umphakathi wase13 eMbali. Sila ekhaya kumshado kumgcaco. Kugcaca uma Khosemvelo noBongani uTozi Khathi ongubhuti wami engamshiyela ibele. Ukhathi umhlakaza Nhlanzi zibashise. Abafokazane bebiya ngamahlahla thina sibiya ngenkomo. Yithi labo bayagcaca ke namhlanje kuhle konke sibafisela inhlanhla emshadweni wabo yize ke obhuti wami eshiyile akumnandanga ncam kubhlungwana ngoba upartner wakhe akasekho kodwa ke kuzoqhubeka njengenjwayelo sijabule sonke kube mnandi siyabonga. Mina nguNgubusi oshadele kaHlophe Clarota yabonga. Ngibingelela bonke. Igama lami nguMakhosemvelo. Namhlanje umgcaco wami ngicacela kaKhathi. Usuku lona ebeli very emotional. Usuku obelizoba lude kumina kodwa ngenxa yezithandwa zami amathwasa umndeni wakaKhathi nomndeni wakaNdlovu lase liba lula. Namhlanje ngicacela kaKhathi. Ayikona kusahamba kahle nje kusahamba kahle yonke into ngikhishiwe kahle izolo ekhaya ngafika kahle nala ezintatha konke nje mina ngisakubona kusahamba kahle impela nje engazi ukuthi nje ngaba nosuku oluhle olubusisekile nabantu abezile bajabule kungabi khona abazolwa nje ngithi ngizivisela nje umshado wami ukuthi uqhubeke ngubambe noma ubabe engasekho kodwa ngiqhubeke ngubambe ngiqhubeke ngibe umfazi la ekhaya kaKhathi. Ngiyanibingelela emakhaya igama lami uLungi indodakazi kaMakhosemvelo ngizofisa nje ukuthi usuku lube impumelelo kube mnandi. Nongkanye.
Ay, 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 ay,
We're together as one.
Asike senzeni umsindo wenjabulo. Asike senzeni umsindo wenjabulo bo. Sesizongenisa ke manje uMamkhathi. Sicela ubhuti enze njengohlela. Siyazi konke Nkosi singakuhlela kodwa imaster plan ivela kuwe. Nalolu suku belaziwa nguwe ukuba sizohlangana phakathi kwekhaya lakwaKhathi ukuzofeza umsebenzi wawuqaliwe. Wena Nkosi uzohamba phambili thina silandele ngemuva ukuze konke sizokwenza kule ndawo kubusiseke. Busisa abantwana bakho abakhona kule ndawo. Ubusise umndeni wakwaKhathi izihlobo nabangani kwelihle igama leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Good afternoon. Yimi Uthembo, I'm Venda, so please excuse my Zulu. I'm gonna try my best. I'm very happy for you and congratulations, and I wish you all the best. You are such a beautiful woman, so everything, and you're such a beautiful mother to your kids. So I'm really proud of you for that and how far you've come as a mother, as a friend, as a sister. So congratulations and thank you so much. Wow. I like that. Sandibingelela wonke umuntu ophakathi la etendeni. Kodwa mngani ungenzani? Uyazi ukuthi nje nginje kodwa ngifuna nje ukusho ukuthi ngikufisela konke okuhle nje impilo iqhubeke ukwenze konke obekufisa uBabkhathi ugone ingane kufudumale ekhaya uJehova nje anihlenge njalo ngiyakuthanda.
Hallelujah. Hallelujah. Sanibonani nonke endlini. Dumelani. Ngiyabingelela nonke ngokwesigaba zenu njengoba nilapha endlini. Silapha etendeni usuku namhlanje. Usuku namhlanje sizophumela abakhathi singena abakhathi ngoba singile lapha. Siyabonga kakhulu kulolu suku esikulona namhlanje sijabule noma ke kukhona lokhiya ukuthi khona kufanele ngabe siyambona eceleni kodwa ke ngenxa yempilo umhlaba impilo yasemhlabeni iyashintsha iyehlela iyenyukela kuyajabulwa kuyakhala so namhlanje sijabule asikhali sizobonga intokazi umakoti kwathini siyambonga ke umama ukhathi uningi ukuthi sinayo usuku namhlanje sizojabulela umcimbi wakhe ofanele ngabe ube naye nomkhanyana wakhe ubongani uDivons besimbiza Divons siyabonga ke ukuthi ke namhlanje sizofeza usuku okufanele ngabe bayigcinile lwabo bobabili siwumndeni wakakhathi sibonga kakhulu ukuthi sibe nomakoti onguningi haleluya amen siyabonga sanibonani ninjani ngabe nisajabulile ngabe nisajabulile lo muntu kwakuyisiguruvana wayejayiva soke nina-ke nizocelebrate impilo yakhe musani ubhocoba lakhe azilime nje ziyetsheni abantu abasha bagcwele nabantu abajayiva besey'hlalweni siyabonga kakhulu abasibungazile sibonga kakhulu sibonga nokuthi niziyekile ezinye indlela zenu nakhetha lolu suku ukuthi nizolugubha nathi hayi angifuni ukungayi lapho angifuni ukuya lapho kumnandi sijabulela ukuthi ukhona umama wekhaya manje ngicabanga ukuthi nabantwana lizoba ikhaya elifudumele lizoba nesidima kuzoba ikhaya la ngempela siyabonga kakhulu sibonga kuMandlovu siyabonga nezingane ezikhona zakhe ubongani siyabonga kakhulu qhubekani ke nijabule usuku lusekude Hey,
event namhlanje ne. I-event iyaplanwa yenzeke kumnandi iphele sigoduke sonke. So ikhumbula event, but it's a one-day event. But it esizele kahle le event sizo celebrate and sizo celebrate and so recognize lento ekuyiyona ezelo lana, which is to celebrate i-bond, because i-wedding into ya one day, but i-bond it takes time ukuthi yakheke. It's not a one-day thing. Awufiki namhlanje sithi sahlangana so bakhe i-bond ngosuku lokuthi ifike wonke umuntu ngempela sibe khona sakhe i-bond ihambe i-bond right right kuze kufike lana kahle kahle there was a bond eyacreateka, i-bond eyathi nginawe thing, i-bond eyathi ngifuna uyi-full package, all the good and the bad, because angifuna ukuzirobha ngawe nalokho kubi ngiyakufuna, because angifuna ukuyikhohlisa, ngifuna wena njengoba kunjalo. That's why we're here today kahle kahle. So as amathwasa khulumela amathwasa ngizothi kahle kahle into engibela ukuthi confirm ngempela leyo bond thina siyibonile. Hayi sibonile day in day out sibonile. Konke sikwenza leyo bond nizoyiconfirm leyo. Ngiyabonga mina. It's high. And so because he look umuntu oku-program naye even though program director, but because ngiyamazi kakhulu lo muntu namhlanje esizombungaza. Mina lo suku ngithatha ngosuku la sizombungaza ngokuthando lakho, because umalulekazi had every right lokuthi I'm not going to celebrate this day. Yabo ubenayo yonke nje i-right ukuthi no, I'm not going to do it, I'm going to run for my life, because wonke umuntu wabona ukuthi kwenzakalani. Kodwa yena wathi yazi ngimthanda ngisho engasekho, I want to celebrate him ngisho engasekho. Ngifuna ukugcina isivumelwano engasenza ukuthi ngalolu suku sobe si celebrate uthando lwethu. So ngalokho kakhulu ngicela ukuthi even though inhliziyo mhlawumbe zethu we don't understand ukuthi kwenzakalani, vele it's not for us to understand. It's not for us to understand. Okwethu ukucelebrate, simsupport, because yena shuthi she had a vision ukuthi umnyeni wami ngiyomthanda ngisho engasekho, of which is very important, ukuthi mangabe uthanda umuntu ungamthandi ngoba nakho umbona ephambi kwamehlakho, umthandi ngisho engasekho. So njengamanje ngisacela nje inhliziyo zenu mangabe uhlabele ubuhlungu or you don't understand, musu ufuna ukunderstand izinto ongazazi, phuma lapho ngeke lapho la izuzo celebrate uzobungaza nabo and put it, let's in mind ukuthi ubongani bekuthanda ubumnani. So awuziye la ukuzofaka ukudum, we dance, usuku dance, ungahlali phansi, because mawuhlali phansi now you're making umakoti usacabanga ukuthi my husband is right here. Asele lokho guys, we here to support her in every way. Kama ngesikhathi leli amayelala esukelala yedwa wena susa-ke akathi mayicabanga canga ukuthi the event, yes it was small but it was fun. Can we paint that picture mqondweni wakhe athi nje my event was fun? Asithi lethe ngisho kuthiwa ukwazi ukugroove namhlanje ufuna ukuthi udanse ngendlela ongakazi udanse ngayo. Awubona amafake ngiyawenza kodwa amafake ngiyashela amafake lapho Jabula because it's worth it. Jabula ngoba ngelinye ilanga nawe you will need the support man. Ujabule ngathi uyibone wena and ucabanga ukuthi angidinga abantu abazobadume entweni yami. We have to wake up. DJ cela manje usidansise ngayo yonke indlela ongakwazi ukusidansisa ngayo. Asifuni ukuba slow. Asifuni nje ifuna ukudala ngendlela engakazi. DJ usiphi igoma lapho sidance. You just want to have fun. Rosa.
what we want. Sifuna lento ke. Ngiyaphila. Ngibingelela nonke. Ngicelile ngathi khanyo ngicela ungiboleka nje 2 minutes. Khona nje engifuna ukukhuluma before ngibonge. Before umyeni wami ahambe wayekhokhele yonke lento enibonayo. Akukho engakukhokhele. So ngisho ingubo le ngigqokile nje konke wayekhokhele ngoba eplan ukuthi lolu suku lolu uzobe eshada. So wayewakhiphile ama invites but ke angibazi mina abantu ayebayisele ama invites. So I decided mina ukuthi ama invites ngingasawakhipha. Ngicele abantu abaseduze kwami who are very close to me, ihlobo, amathwasa, abangani. That's all. So nama abakhongi ivindo angiboni ngisho yedwa kodwa babe nami until impela izolo ukuthi namhlanje banama commitment. So ngenzela ukuthi ke ni understand why kukanje ningabe seningizwela ubuhlungu ukuthi ayibo laze langagcwala itende. No, yimi enga decide ukuthi ama invite ngingasawakhipha because ngangenayo show ukuthi ngizoba strong for lolu suku. Ngiyabonga kakhulu kumndeni wakakhathi ngendlela ongisupporte ngayo. Ngibatshela ukuthi no mina ngizolenza lolu suku lolu. Abazange bashonele ngale bangisupportile until the end. Ngigrateful ngalokho. Ngibonge nababakhongi noma bengekho isupport yabo from day 1 until izolo. Yo ashe bengathi ubonga lokhona even ekhaya bengathi ngiyambona nje kumkhongi indlela akade ephethe ngayo hlelo la izolo lungiduduzile. Ngibonge kumathwasa ami ayibo ingane zami ayibo hey uyabona nje mina ngifuna uqamba amanga ngiyaphila namhlanje ngenxa yengane zami. Ngiyaphila namhlanje ngenxa yamathwasa. Ngiyabonga ngifuna nazi ukuthi nje ngihlezi ngithandazela ukuthi uNkulunkulu aniphe konke enikufisayo ngenhliziyo niqhubeke ningithande njengoma wenu. Ngicela ukubonga abangani bami. Namhlanje ave ngijabulile ukubona a few of my friends kodwa engibaziyo ukuthi enhlizweni yami bakhona. Ngaze ngajabula ukunibona. Angazi noma ayanda usakhona yini. Okay, shothi sehambile. Ngiyajabula ukuthi ube khona lokwazi. Phume yo Thendo ningisukela ko Pretoria madoda. Nje until support nonke niyazazi nje nonke bangani bami naze nangisupporta as much as bengintetemela hayi kodwa shembe nisheshe nisho ukuthi hayibo sis azile ukuzokhala la siya groove ubhuti waye groove shem ubhuti wayeyithandela nje kumnandi phuma lapho uyokhala usuku wedwa. Ngicela ukubonga ingane zami, ingane zabongane ngothando. Ingane zami ngiyazithanda ngenhliziyo yami yonke ngathi nje ngiyazizala. Ziyazi nje from enhlizweni yami ukuthi yazini uma wethu lo. Ngiyabonga abantwana bami ngokungihlonipha, niqhubeke ningihloniphe. Ngiyazi ukuthi khona okuzayo kuthina kodwa ngoNkulunkulu sizonqoba. ngoNkulunkulu ngiyazi ukuthi uzosihambela phambili. Nobongane ngiyazi ukuthi uzongihambela phambili. Lokho okuzayo ngizonqoba. Ngibonge Lungi mntanami ngokuhlezi nje Nkosi yami uba uma wami wena nje ufana noma wami kimi. Ngoba ngikhalela kuwena engakwazi ukukhala kwabanye. Ngithi nje mntanami qhubeka uqine, qhubeka uboma wami sisawuna choice. Fanele nje lokho ube umama nje usukhulile phela manje.
Ngithanda ukubonga Tshepiso ngokuthi ufike sisi kuwo wonke ama-differences wethu. Mese kudlulwe emzimeni weza wazongisupporta ngithi nje khula-ke manje ntombazane nami sengibheke wena. Ngibonge kubo bonke abathathe usuku labo namhlanje osiyani ngesound engisukumele phezulu saxophone noma bese sithi ukutwistana kodwa ke sehlisa imoya. Ngibonge bonke abantu abangaphakathi abathathe leli thuba lokuthi bazoba nami njengoba uKhanyo bese shilo ethi umuntu wami ubethanda kube mnandi ubenganqeni ukunibuza nonke ukuthi niphuzani lalelani ngizothi mengithenga kubeni kumnandi angithengele nonke kube mnandi ngempela. Namhlanje akekho umuntu ozoswela anything la so angazi indaba lokho eni down kanje ngophela kufanele ngabe siya manje ngiyaphuma yoshintsha ingubo yamuntu wami ngiyongena engubeni yokugruva. Ngithi nje asidleni mese siyagruva.